Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Homecoming. So guys, this episode starts off with Uma Shabalala. She is sitting at the lounge, guys, sitting with her husband. So she notices Uzethu ngathi Puma ek amereni coming into the living room / kitchen area, and then she says to her husband, "Now Uzethu baba, hitting tete." Uzethu walks in, guys, and then she's like, "Sanibona," but you can see Uzethu, she's a bit off-ish, maybe still hurt over the fact that her father is not feeling well and he refuses ukuthi Zethu amsize. So then Uzenzo then says, "Zethu mntanam, vele uze ngalana." She comes over, she was by the kitchen area, she comes over to the lounge area. And then Uzenzo then says, "Ulale kahle kodwa?" Uzethu then says, "Yebo." Uzenzo then says, "Ntombi zethu ngani yami, ngiyazi ukuthi ayikuphathanga kahle lento yokuthi ngiyobona uSifiso. It's not that I don't trust you. It's just how we are used to doing things around here before you moved to Johannesburg. Futhi ke, ubaba wami nomkhulu wami, they all went to the Kubegas whenever they were not feeling well. Yingakho ke nani ungibona ukuthi ngimthemba kangakanani uSifiso." Uzethu then says, "Baba, into sidlayo ngalonyaka lo ayifani akufani nezinto ebeyidliwa kusaphila omkhulu bethu. Sekunoshukela manje, sokunotswayi baba. Ngisacela ukubuza la ngwane, uSifiso yini le akulaphela yona? Uyazi?" And then ungwane avela azithulele. Uzethu khozol say, "Baba, ngiyazi ukuthi uSifiso ushose okuhle. Ngiyakwazi lokho. Kodwa uyilapha kanjani into angayazi? I guess it's all guesswork. Ngiyacela ngwane, ngivumela ukuthi ngikuqolonke." Uzenzo looks at his wife who's in the kitchen. The wife nods her head to say ukuthi mvumele, ngivumele ingane. And then he looks at Uzethu. He nods his head at Uzethu like to say, "Okay, fine, ngiyakuvumela." And then Uzethu smiles and that scene just ends like that. Next scene, we see umatron. She is busy with the patient le clinic. So she's carrying a file le patient, and then she says, "Mazwane, ngizocela unesi Thando ukuthi akulungisele i-medication yakho ye-iron akulethele yona. Sesizamile ntombi, konke esingakwenza. Akusekho kunye okudlula lokho." The patient then says, "Kodwa nesi." Umatron then says, "Cha, matron, uyabona izandla zami, they are tied. Now uyabona futhi le clinic yethu incane. We don't have certain facilities like blood transfusions. Kodwa mhlambe ungazama kule ibhedlela ezinkulu emadolobheni. Mhlambe uzothola usizo khona. We put in requests with the government, but we're still waiting. Ukuze nathi sikhule kule clinic, sibe nazo nezinye izinto esinganazo. If I said ngiyazi ukuthi sizokuthola nini lokho, ngabe ngihamba manga." So as umatron is walking towards the door, then uThando walks in. Umatron then says, "Wavela waqhamuka umuntu engimfunayo vele." uThando then says, "Yebo ma. Ma singaxoxa kancane ecaleni." Ma bengithi kuzomela ukuthi silinde kancane. Uzethu ebefonile uthi une meeting ne-chairman. Umatron frowns and she's like, "Namhlanje?" uThando then says, "Yebo namhlanje ma." Uthi uhambise zonke izikhalazo zethu wabaphezulu, aphinde akhulume ngendaba yalezi zinto ezishodayo la eclinic. Umatron then says, "Uzohlangana no-chairman?" uThando then says, "Yebo ma. If everything goes well, we might end up getting blood transfusions as well." Umatron then says, "Awungitshele, yindaba wena njalo nje inqumo elizithathayo uhlezi unemibuzo ngazo?" uThando then says, "Ma, bengithi ngiya." Umatron then says, "Cha, ngifuna wenze umsebenzi wakho. Umsebenzi wakho yikuthi ulande imithi ezodingwa uMazwane umnike agoduke." uThando then says, "Yebo ma." And then umatron just walks out anikeze unokhuzana uThando ifile and walks out nje kanjalo. Matron, guys, ingathi it's almost as if she feels like ngoba yena maybe years back wazama to bring ushintsho in this clinic and she failed, so she feels like anyone who's bringing about change is going to fail as well. Maybe she has that main character syndrome where ufuna
ukuthi yena, she must be the one who comes up with the solutions and gets the praise. Anyway, again, next scene, we see uZethu uKibo. She is examining ubaba wakhe uZenzo uhlezi embhedeni. So uZethu is trying to put uZenzo kahle and abe comfortable. So she's like, "Hi, ke, okay, ke ngwane. Ngizotana ukubuza imibuzo emibana bese sengiqedile. Mengabe ungwane echitha amanzi, uyenzeka noma kube khona ukubaba noma ubuhlungu obuzwayo. Kuba namagwebu noma yilokhu okujwayekile nje." uZenzo just keeps quiet. You can see, guys, ukuthi it's awkward for the both of them. uZenzo then says to Ntombi Zethu, "Umbuzo onjani lowo? Amagwebu, umkhamo nje. Futhi sengikutshelile, uSifiso already examined me. Yonke le mibuzo sengiyiphendule kuSifiso. Anginankinga mina. Lento isezandleni zikaSifiso." uZethu then says, "Baba, ngiyacela. Cela singakhulumi ngoSifiso. Okwesikhashana nje kancane ngiyacela. It's obvious mengila ekhaya. I can't give you a full diagnosis without some tests. Kodwa ke impawu ziyabonakala. Ngisole ngathi uhlwishwa ama-kidney." uZenzo's eyes open up. uZethu goes on to say, "You need to go to the hospital so that I can run some tests. Khona ngizokulapha ngendlela efanele. If it's your kidneys indeed, then uSifiso's herbs could be doing more harm than good." uZenzo then says, "Hayi ngalo mithi yakho futhi Zethu. You saying it might be my kidneys, kodwa awunaso isiqiniseko salokho." uZethu then says, "Baba," as she's trying to finish her sentence, uZenzo then says, "Yey Ntombi Zethu, ngiyazi ukuthi ungudokotela kulezi iguli zakho le, kodwa la ekhaya ngisenguyihlo. In the Shongwane house, I'm still your father. Lento ngizoyenza ngendlela yami. Siyazwana." uZethu then says, "Baba, ngiyacela bakithi ngwane. Kwazi ba kunani kulezi mbiza zikaSifiso. Ngivumele siye clinic. Khona ngizokwenza ama-test, ngibe nesiqiniseko. Ngiyacela baba." uZenzo then says, "Hayi Zethu, kwanele manje. Ngithe kwanele." And then the scene just ends like that. Next scene, we see uManqobo. Guys, listen, remember, she is having a competition, a modeling competition. She's busy teaching the girls there how to model, how to, the steps that they must use, the confidence. You must look at the audience in their eyes. Guys, it really looks like she is doing a great thing for the girls in the community because, listen, it really looks like they're enjoying themselves. Anyway, next we see uZenzo. Remember uZenzo, he is umakanik. He ukenika imoto. So he has a scrap yard area within his household or within his yard. So he's busy there, guys. We are khohlela. He's vomiting ebhaketeni. He's holding his stomach, guys. He is in pain. Then we see uMashabalala. She's coming over to him, umlethela ukudla. She then says, "Wengwane, ngikwenzele ukudla okuthanda kakhulu namhlanje." When she sees him ingathi ugobile, he's vomiting, she's like, "How baba? Nkosi yami yini?" She puts the tray down. She's like, "Yini? Wenzenjani baba? He?" He just keeps quiet, guys, but he really looks weak. uMashabalala then says, "Baba, ngiyacela uhlale phansi." She helps him sit down. uZenzo then says, "Cha, akulutho makazethu. Ngicabanga ukuthi inyongo. Sekunesikhathi ngingagcina uklina isisu." uMashabalala then says, "Baba, inyongo kanje. Baba, ukuthi unjani? You look as pale as a ghost." "Hayi baba, akukwazi ukuba inyongo le." uZenzo then says, "Ngithe akulutho. Amzwakali yini?" She keeps quiet, guys, because at this point, uZenzo shouting at her. But uZenzo quickly notices ukuthi he's wrong, and then he says, "Ngiyaxolisa mkami. Ngiyakuthembisa. Ngiyaphila nje. Akunalutho." uMashabalala then says, "Baba, uyayibona lento uZethu bekhuluma ngayo? Ama-kidneys akho baba. Ngempela sizothini baba if akuyona inyongo le? Ngiyacela, cela ukuthi uvumele ingane ikulaphe. Ngiyacela, sangweni ngiyacela. Baba, ingane yakho ngeke ikusize ngalutho. Ngeke ikusize myeni wami.
Uma uzethu uzokwazi ukuyilapha lento ayikhiphe yonke impela. Ngiyacela myeni wami. And then the scene just ends like that. Next thing we see uzethu walking into matron's office and she is a paranoid. She then says ilungelo lokuhambisa umazwane ukuthi aye ekhaya nilithathaphi ngempela. Ebeyi-patient lami edinga i-blood transfusion. Umatron then says awungitshele ntombazana. Ucabanga ukuthi ungubani ngempela? Awukwazi ukuvele ungene la utheleke like a chamber bucket. Uzethu then says, do you ever think before you act, kwata matron? Umatron then says, yey wena ntombazane, ungakhulumi nami kanjalo, uyangizwa? Uzethu then says, so awunandaba ukuthi sibukeka kanjani njengeclinic? Umatron then says, la use-Okhambeni public clinic. Awukona la kuma-private hospitals la ujwayele ukusebenza khona le eGoli. Ngiyathemba ukuthi uyabona la ngaphandle njalo uma ungena ekuseni ukuthi ama-queue angakanani. Abantu abadinga ukusizwa yithina, iy'guli zethu. Uzethu then says, nginawo amehlo matron. Umatron then says, oh, yazi bengithi awuboni, bengithi awunawo amehlo. Uzethu then says, ngikhulumile no-chairman. Umatron then says, ungangitsheli ngalelo khehla lelo. Wazini lowo chairman? Umoshe isikhathi sakho-ke. Kuyabonakala ukuthi umafikizolo. Awazi ukuthi kwenzakalani lana. Ngicela ukutshela-ke wentombazana. Awuyena udokotela wokuqala to walk in here acabanga ukuthi kuzoshintsha yonke into ngelanga elilodwa. Futhi, you're not the nurse. Ithi ngikutshele. The system is broken. Vula amehlo lo othi unawo. Uyeke ubulima lobo. Uzethu then says, i-system iyohlala i-broken we-matron. As long as abantu abafana nawe still exist. Uyabona mina. Udokotela zethu Hlongwane. Ngenkathi ngenza i-oath, I made isivumelwano which I stand by till this day. Ngiyayilwa lempi mina. Umatron then says, hayi siyabongela while she's clapping her hand. Uzethu just walks out and then umatron then says, yo, ngaze ngalithwala idombolo. And then the scene just ends like that. Last scene, guys, ubaba uZenzo, his situation has just got worse. He is laying in bed. He is sweating in pain, guys. Umashabalala, she doesn't even know what to do. She's like, hey, baba, uyayibona lento yakho. She's busy taking a towel, trying to put it on him because he's sweating, guys. She goes on to say, ukuthi seyidlulele manje. uZenzo then says, ngithe right. Umashabalala then says, kodwa uyabona ukuthi unjani. Uyazibona lembiza zakho ukuthi azisebenzi. Mengaba awufuni uZethu awulaphe, kungcono sikuse kule ibhedlela ezinkulu. uZenzo then says, cha, umkhuhlwane lo omhlambe nginegciwane elithize elingenile. Umashabalala continues to put the towel on his forehead and he's like, kahle kahle. He's even getting irritated by what Umashabalala is doing. She then says, baba, mina ngizofonela uZethu. This is beyond me right now. He then says, musa ukuhlupha ingane, musa ishi. Umashabalala then says, hayi ngeke, uyasibhedlela wena. As she's pressing her phone, guys, Unga then says, ma ikephi. As he's entering the room, he sees his father in that situation. Umangele, and then he's like, baba, ma, iphi phone. Ma asifonela i-ambulance ngeke. uZenzo then says, akuzukwenzakala lokho. Unga then says, Hlongwane, awukho right. uZenzo then says, ngaranje, ngithe cha. Bazothina abantu mepe ngibona nginjena vele. Umashabalala then says, kunani baba? Lenkani yakho onayo will be your one-way ticket to an early death. Unga then says, ma, yazi ukuthini? Baba, mungaba ukuya ekliniki, sizokusa kuSifiso. uZenzo shakes his head anqabe. Unga then says, baba, asabe siye kuSifiso ngiyacela. Woza baba, woza khehla. He holds him, azama umphakamise, sizaqala ungibambe, sizama ukujikisa. Sukuma, mangicala ungisize ngalana. And the scene just ends like that. Anyway, guys, you tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. And I'll see you guys in the next one.